Nginibingelele la esichaza khona amaphupho e-channel yethu. Uma ukuthi umusha ngicela share subscribe, uceleke namanye bezo-subscribe ukuze bezokwazi kabanzi-ke ngamaphupho abo. Uma ukuthi le video ibuka ku-TikTok, share follow, uthathe inamba uyibhaye, usibhale ku-WhatsApp njalo-ke iphupha osuke uzoba nalo. Ake ngene kuleyo ukuphupha-ke amaphepha noma mhlampe-ke unikezwa amaphepha omsebenzi okanye-ke ubona ama-CV. Ukuphupha amaphepha nje amaningi impela amhlophe kuchaza inhlahla-ke lokho kusho ukuthi kunenhlahla ezayo nje maduzane. Ukuphupha-ke ubhala ephepheni kuyancika futhi ekutheni ubhala ini. Uma ukuthi ubhala i-CV uzowuthola lowo msebenzi olokhu uzama. Sithi-ke ngumuntu vele uhambe faka ama-CV ozama umsebenzi, lokho kuzobe ukuthi vele lo msebenzi usungowakho uzowuthola maduzane. Kwakho nje ukuthi ungapheli amandla uqhubeke ufake njalo ama-CV, ngelinye ilanga lo msebenzi uzowuthola. Uma-ke ubhala incwadi yothando uyeza umshado kuwena maduzane, kuzomele-ke uhlale ethembeni. Ngike ngibatshene-ke abanye baningi ukuthi-ke into esuke nje uyibona noma ukubhaliwe ngaleso sikhathi akushintshi, kusuke nje kungenzeka ukuthi-ke kuzobika khona lokho. So iphupho-ke elinokubhala akulona lokho akubiki-ke into embi noma ngithi akubiki ibhadi, lichaza-ke ukufezeka kwezinto. Uma uphupha ubhala incwadi kuchaza ukuthi-ke ukuphumelela empilweni yakho noma kunenhlahla ezayo kuwena. Uphupha-ke imali yamaphepha eningi nakho uchaza inhlahla ezayo. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ungezwanga khona ngicela ubhale la ku-comment section ukuze-ke ngizobuya nempendulo yevidiyo yakho ngizokuchazela kabanzi. Nisale kahle.